Iqembu lomkhonto wesizwe lihoxise icala eliphikisa imiphumela yokhetho enkantolo yokhetho. Iqembu likaMengameli Jacob Zuma lihoxise icala ebebelivulele isikhungo esisingethe ukhetho eSouth Africa ngesikhalo sokusola ukuthi imiphumela yokhetho lukazwelonke ayibanga iqiniso enkantolo yokhetho lwangoMeyi 29, 2024. Umkhonto wesizwe usuhoxise isicelo sawo. Leli qembu lifune isimemezelo enkantolo yokhetho sokuthi ukhetho belungakhululekile, futhi lacela ukuthi imiphumela ibekwe eceleni ngenxa yokungahambi kahle kokhetho. Le nhlangano iqhube yathi, i-IEC ngeke ikwazi ukumemezela ngokusemthethweni imiphumela yokhetho njengekhululekile futhi engenzeleli. Icaphuna ubufakazi obucacile bokukhwabanisa okukhulu, ukukhwabanisa kanye nokuxhashazwa kokhetho. Ngenyanga edlule, amalungu e-MK Party aduba ukuhlangana kokuqala kwePhalamende likazwelonke futhi afungiswa ngemuva kwesonto, abanye sebefungisiwe. Iqembu liphinde laphuthelwa ngamabomu ekugcotshweni kukaMengameli Cyril Ramaphosa. Iqembu elisanda kusungulwa i-MK Party liphume njengeqembu lesithathu ngobukhulu okhethweni lakamuva ngemuva kokuthola amavoti angaphezu kwezigidi ezingu-4.5 miliyoni ezweni lonke nasesifundazweni, okuholele ekutheni iPhalamende libe nezihlalo ezingu-58 kwezingu-400. Esimeni esimangazayo esishiye abaningi bengalindele, naye uzofungiswa ngemuva kokuqokwa njengosetshopu weqembu. uHlophe, ona-65 iminyaka, ubekwe esikhundleni sokuba ngumengameli wamajaji enkantolo enkulu. Ekhuluma nabezindaba njengelungu lePhalamende, uHlophe uthe bakhethelwe ukusebenza futhi bazokwenza isiqinisekiso sokuthi bahlezi phezu kwepolitiki encane. Sikhethwe ngabantu bakuleli, silapha ukuze sisebenze. Lokho sikuthatha njengendima yethu enkulu. Sizobamba inkulumo-mpikiswano eqinile kodwa ngendlela enenhlonipho. Kodwa ungalenzi iphutha, ngeke sivume ukuxhashazwa abantu. Singabantu abadala futhi siyazi ukuthi kungani silapha, esho ngaleso sikhathi. Lezi zindaba ukuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.